Dana yami mina ngingumloyi Satan wasemhlabeni ngiphethe na oSathana abancane ngakuphi warning ngathi hlukana nosikhakhana kodwa wanenkani kunjani makunje kodwa mloyi uzimisela ukuphila impilo enje kuze kube yini mangapi amakhansela alele kobandayo ngenxa yakho ama taxi own osoma business mfethu uyidla kanjani imali yegazi imali yezinyembezi uyayibona le mali yegazi iyona lena engibekela iyona lena engiphe konke lokho enginakho ngangihlupheka ngihlala emgaqweni ngingena mali nibhizi nina nidla izimali okumele ngabe siza bonke labantu abasemgaqweni abangena emakhaya uNembeza wami waphela mhla ngicela imali ngicela u5 kumuntu ohamba ngeBMW wathi ake nayo ngilala ngingedlile ngidla ukudla kusela abantu bafana bami yenzani umsebenzi isambezi hawu kodwa bafethu cela ngitolele zoshintsha impilo zenu nanto-ke into engidina ngayo izithembiso zamanga lesi enizenzela umphakathi mamfuna ukuvotela bafana bami yenzani okumele ngikwenze sami Jackie! Mfowethu imoto enhle kangaka ngo10k yini utshontshile na Mfowethu wabonile amaphepha ngithi le moto ibiza mina manje uyayithatha noma uyayiyeka ngiyayithatha mfowethu ngeke ngisayiyeka good uzafaka imali kule account before lishona elanga namhlanje hawu ngiyifaka impesa ngihle ngifaka kuyimali nazi ikhiya bafu hawu uyibheke yayiyo bangiphilile le moto yami uyayithatha ba ngiyayithatha suza send imali ke ayitume ba
kahle ngathi Yini namangala ma? Sengithenga imoto. mfana wami imoto yakho lena ndotsana ngaze ngajabula ngiyakubongela mfana wami yo uhamba nomakhosi vula mfana vula ngingene hayibo sakubangela bamnana bathanda Ngiyabonga mfazi kaMfweni. umshini lo lalelani-ke kuzomele si-celebrate kuzomele sihlanganise senze ne-welcome surprise party kabhutweni uyayibona Oh, konjukeza kusasa. Awu mfethu uzojabula. Surprise nje impela. yani uhamba nomakoti futhi lalelani-ke ngane zami asingeneni endlini yo niyabazi omakhelwane oyoze bavuka ubona phela yo uyamakoti wami uyibona kahle ukuzala ngasela kahle makoti wami ngasela kahle yo angifuni nje imali hawu awusangiphi nakho mfanami angizohlala naye hawu come on man hawu yini manje mfanami mfana mama se ayi sambeni mfana masambeni kana makoti wami hayi yo ngena ngayo ngena mfana Ngiyabonga. ayikhuphuke makoti wami ayingalobola la sesibukele nje hawu siyabonga yo bakuhle It's not such a thing. Siyangifebela. No, baby. No, umngani wami angithanda sana. Umngani wakho. Shut up. Just shut up, man. Baby, I'm going to Yazuthini namfowethu. Njengoba negama lisho, abafazi bafabazi. Into enza ukuthi ngibulale le nje ukuthi ngiyibuze kahle ukuthi ihappy yini ethandweni lwethu. Ngayibuza ukuthi ngiyiphethe kahle yini. Yona yathi sure. Ngayibuza ukuthi khona into engazi ukuthi yona ingifebele. Wathi cha wathi happy.
Ayinami bengayiqhumisa ipapi mfethu phela kubuhlungu kabi ukudlela umfazi uthi uhamba naye estradeni khona nje lokuyamkhomba ethi ngidlelela intombi. Awufethu naye first. Ngane yami, ubuyaphi? Ngiphuma phandle ma. Ngisaya-check-a lapha engadini. Yo. Makhosi. Usekufonela lona. Usekephi manje? Utheni? Mina ngiqeda khuluma naye manje yazi. Uthe uqeda kuphuma eGoli sendleleni. Hayi, kungcono ngane yami. Uzofika yonke into right yes. Usabheka amabhodo ami. Hayi phathi mengabe yenzele mina manje. Uxolile ngithi hayi. Kahle suka kimi sukenzela ngisabheka amabhodo ami. Kanti magic yakho-ke mama lapho mina ngiyadla la. Uyazi ngane yami. Yabona ngiyaqeda. Hawu, ngiyakwazi uyathandela phela lapho. Ngazi ngathandiswa. Awuyathendela ke. Ngikwazi kahle. Awuthi siphumule kancane. Yasibone-ke. Ukuthi uzofika yini? Kancane ngane yami. Esibhekele lapho ubuyathandela-ke kulezi ezinje. Mama, yabo le party nje yoqala sengiqede konke. Nakhona nje ngibona ngathi kuyashoda. Ubulindiwe? Akukhona kulepo ulindiwe. Hayi, akho uzangena manje ngimazi. Awu, washa ngeke. Uthi sesukile yini? Usosikile ngane yami, usendleleni manje. Ayikhani ngasithi uzongithengela i-iPhone. Hayi boy, iPhone. Hey, iPhone. Hayibo, ngempela? Yebo. Hayi asazi ma. Hayi, ngisonde ngisibone ke. Yo, ubhutweni. Hawu yamazi loyo mama yazula mhlawumbe ukhomisa abangani bakhe. Nangoba ngenkwe, uyamuzwa ke? Hayibo, uyochaza yini lo? Hayi. Anolo mnandi nje yini ukhefu usufeka ngoduna namhlanje. Lalela ke ngane namhlanje phansi. Ubhuti wakho simenzela indumezo. Indumezo le-welcome party. Okay. Lapho uyobheka amabhodo. Nani ngizondumezula nani ke? Uphathe susu wakho i-drink, thatha nosusu wakho ujwayele umkhuba. Umntana lo mntana akazi kusumela. Hayi. Bese ngilethile iplate sihle mina nephathe yonke sekuphele konke Niyavilapha nje inkamsana ekhaya. Hayi. uzobe nikohlala ehlweni ngalingi yenze lonto kumuntu onithi. Masongusuzi. Ma, ngicela ungizele neplate lokudla ke la. Akavutha ngane yami. Akulethe kusokuthi yaphambili. Asiphila kanjalo phela. Sibhuti wakho, nebhuti wakho. Ngapha yindaba. Plus kulambekile shini. Yawo lihlezi lambile. Meqeda mama bathi mina odla kakhulu la kanti nabo badla konke. Sibadla bangagezi nezinja babekele wena yazi ngane yami. Akathunzi asigeza ke lezi zinto zami ezithu. Hawu. Hey! Bashukimba. Awungitshele ngekudle manje ukuthi. Ngizodla bokugqitha. Ngidama ngekudle. Ngami wena. Sodla kwesingaki la. Siba utrila. Ukusala bona ngitheni? Ngitheni.
Phoza uma ubheka abohada bayasikhola lesitoko esibashaye ngaso ukuthi ungena abantu babhubhisa ngenhlamvu. Bayasikhola mfana wami. Bakholela ekutheni nginezitho eziningi. Bayangikholwa. Ubonye Phoza. Simtholile umtshito lo ubeke sithatha ividiyo. Nimbambile, nimbulele. Lutho Phoza. Manje nimyekelela ukuthi azathathe le video yisemaphoyiseni. Phoza into esiyenze simlalelelile saze sabona lapha ahlala khona. Niyazi lapho ahlala khona kubo. Siyazibalile Phoza. Yathanda ukuzula nokuzula. Hayi usengafika noma yini manje umfana wami makoti seke wakufona Utho udlule wadeni. Awuseseduzeke mase lapho. Nibukele. Awuyazi kusisi wakho phethe remote. Ayilanga nami iphathini. Ngizosigulela lana. Mina ngihlezi ngikhula yini ngihlezi ngithi. uyana nayo makoti. Mama uyena. No babayi. Nangisaright. Hayi bo. Abezokuphoxa wena umama. Hey akakhulume phela. Ubuphi manje? Okay, ngizamtshela. Go manje. Angikwazi kwanuka kamnandi la ekhaya. Hayibo Phekweni vele. Loyi singasiza ngani? Angizange ngokuzohlala la. Ubani umnikazi wale moto ngaphandle? Yami imoto. Letha mfana. Ulethe yini? Awunalanga lonke mfana. Letha ivideo mhlukane nawo phansi. Ngingazani na video. Mfana, angidlala ama games la. Anginalanga lonke. Ngingazani na video. Ukuflatha kwami la. Uzosala kukhala la. Angazani na video wena kanti uzwa kanjani? Oh. Usongiphakamisela izwi manje. Akhale bafana bami. Asikhulumi isililo. Baby, duty. Bafo, sis, mama, Dudu, baby, what's that? Baby, wanna go select, baby, yeah, baby. Kuluma na go select. Wanna go select, so kuluma na.
no, ma! Ividiyo yenzani? Yenzani ividiyo? Yenzani ividiyo? Baby, kufanele ambulance isithando sami. Hawu. Angayazi lento isithando sami, angayazi. Kwenzakala wena yazi ngilinde ikhole yakho la ngithi uzongithinta ungitshela ukuthi ubudlala ngizwe ngizovuna yazi kodwa kudlala ngento ezinje mfethu akusumdlalo mfundisha angidlali ubani kodwa ungenza lento ubani kodwa ungenza lento nje ngoba mina ngithi kade waphuma kuleyo mpilo kwenzakalana ngandastini nje angazi mfethu manje akhuleka before eshona umfazi wami ungitshele ngeke angazi ukuthi skipha yini angazi ukuthi akhuleka njani senkhona yabona lo wenze lento lothi liyehla ibhokisi lomndeni wakho bebe lehla kanye nenayo kuleka nje kuleka wakhathazeke Hey boy, angimazi ukuthi ubani umuntu ezofika azoshayisa ngempela. Akabheki ngani la yahamba khona. Ayisathathakatho la sithatha daylight. Ami ngangaka. Sikamfishile ya uzo. David bamphudi. Yeah? David bamphudi. Aboba Ezinye soyizuthuko. andani utabuwa Utebo amazu nyamaleli angazi yini. yini lento ngitshela yona mfowethu akubabheke lapho ukuthi baphi labafana
kanjani nina? Uyangazi mina. Ukuba uyangazi, ubungeke ubulala umndeni wami. Ukwenzeni umndeni wami? Umfana wakini wangithatha ivideo ngenza umsebenzi wami. Ngathi uma ngiqala le video wanqaba. Bengifuna leyo video nje. Ivideo yani lesengazi ukuthi ubhubhisa umndeni wonke. Ivideo yakhe lona aze abulale ikhansela. Wazi ngani ukwenzakalani kuleyo video? Hayi mina Yebafethi nangu umuntu esize kuye. Usukela abantu abarong. Ubulala umndeni wami. Wabulala umama wengane zami. Awu. Wena wazi ngani ukwenzakalani kuleyo video? Wazi ngani ukubulala ikhansela? hayi bafethu mina Khuluma angaze kusaze ngenhlamvu manje. Okay. Imina odayisa imoto ngathatha ivideo abantu bafuna ivideo. Bengingazi ukuthi bazofika. Uyidayiselele imoto wazi kahle ukuthi bazokufuna bakubulale njengoba bakubulala umndeni wami. Hayi ngiyaxolisa madoda bengingasenhloso yami. Nawe uyifaka.